isiyoni sibamba bonke. Kwenziwa amalata, gawe izulu, siyathatha nasemzimbeni. Kwenziwa bonke nje bazalwane. Kodwa uNkulunkulu wayisiza impilo yami. Kodwa ngihamba kulokhu kuleyo bazalwane. Unalento engihlekezelayo ukuthi awubafiki kokuphelele. Wafika uJesu empilweni yami. Wahlukanisa. Ngathatha uJesu. Haleluya. Bazalwane akumthatha uJesu. Ngathi sekuthathile ngadala. Ngamthatha ngempela ngoba ngase ngigcilazekile. Ngigcilazeke ngisekhaya ngihlala kulo. Ngigcilazeke ngisobantwana bami. Ngibona ukuthi abakhuli ngendlela okuyilo. Wafika uJesu wacacisa izinto empilweni yakhe. Nabantwana bami. Ngihleli bazalwane kuleli ekhaya. Ngihleli noJesu. Nokuba abantwana bami bangakholwa. Kodwa ngihleli noJesu. Akukho bazalwane okwenzakala kulo ikhaya ngaphandle kwalo. Badala bezalwane bakhulile. Kodwa bayamlalela. Ingani uJesu? Haleluya. Angisasisho bazalwane. Uma ngikhuluma kwasokhulu. Ngishakile. Ngingane ezithe. Bafana bawu9 ntombazane. uNkulunkulu anguseka. Engusukulunkulu ngingabathola umshado. Ngithi Nkosi ngicela ungiphe abantwana babafana. Ayi wathola ingqondo. uNkulunkulu avela wangidlaleza lapho. Bazalwane. Yeah. Kuthe mase ngibona ukuthi hayibo. Nawu uNkulunkulu senza kanje. Ngathi yodwa nje pho intombazane. Wabona thina. Kodwa nawe kuhlala nawe kakhulu yahambi yoga. Uzosala nabafana bakho bathanda. Ngiyambonga uNkulunkulu ngenza kwethu. Angazi. Ngiphabalisa inyalo ukholweni. Ngihamba nje mqondo. Bazalwane. Konke engikwenzayo ungikwenza nje. Uqonde bazalwane. Hey bakithi. Ngoba uJesu wangena. Ngiyihlukanisa. Akukho bazalwane engifisayo okwasemuva. Phela ngiphikelele phambili. Ukuthi Nkosi uma ungikhumbula ungikhumbule ngingcwele. Yebo phela. Bazalwane. Yebo. Sihlukene nesono. Sihlukene nakho konke. Jesus. Nginyanya ngisho bazalwane. Umntwana wami angibone phansi njeka inkomo. Jesus. Ngithi thathapi. Haleluya. Ethi mama ngithekile ngithi siphi sleep. Athi nasi. Angithandi ngisho kwafana. Angithandi bazalwane. Ngiyesitolo. Ngiyothenga. Into engidinga. Jesus. Umntwana kaNkulunkulu ngiyibheka ukuthi uma ngithenga kwafana ngiyabakhuthaza ukuthi babuyele bothatha lapha batshotshepho babuye bazodayisela mina. Angithengi kwafana. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane owangena empilweni yami wangishintsha ngaba ngumntwana kaNkulunkulu. Angiyele nomzalwane
ngikhululekile bazalwane, ngisho ekhayelana ngikhululekile, ngihlangabeza ukuqhamuka bazalwane ngena ithi amen bazalwane, uzungikhumbula ufike kuleli khaya bazalwane. uNkulunkulu ngibonga ngakho konke angenzele khona bazalwane, ngibonga ngakho konke ngaza kwethu kuningi ingekwane bazalwane, esenje kuningi bazalwane. Haleluya. Ufakazi nje omncane enganishelela khona bazalwane, ngihlalile kuleli ekhaya, ngithe sengihleli umyeni wami bazalwane wasehamba, yabona nje igoli wasehamba nje wazohlala egoli wakhohlwa bona la ngahlala ney'ngane ngikhulisa, ngifunde ekoleni zabelungu, ngizama ngingena emahlathini, kunamahlathi ngapha ngakithi amagabrini, ngixobela amagabrini ngenza ukuthi bathole imali yokuthi yethikithi bagibele, bathole imali yokupheka, bathole imali yokuthi bakhokhe esikoleni. Angizange bazalwane ngishintshe unyawo umyeni wami engekho, kodwa ngahlala kuleli ekhaya bazalwane, ngahlala ngingenalutho, ngahlala ngathi ukhona uNkulunkulu. Yebo. Ngabonga uNkulunkulu ngoba wangishiya sengisindisiwe bazalwane, ngoba ngazi ukuthi ngabe ngikuphi. Ngahlala ngenza kwethu ngabakhulisa abantwana bami bafunde baqede esikoleni, bakhulile manje baganiwe bazalwane. Haleluya. Ngabonga uNkulunkulu bazalwane, ngathi mangihleli kuleli ekhaya ngibheka ngibuka abantu bangidabukele, ngisho bafowethu sidabukela mina ngingangidabukeli khona uNkulunkulu Jesus. ngahlala bazalwane, ngahlala kuleli ekhaya, ngahlala kwaze kwasi ngishinduna ngisho amakhosi ukuthi umyeni wami wahamba 10 years, ngasala nabantwana. Angaze ngithi mangabe ngifuna noma ngidayisa inkomo ngihambe ngenduleni ngiyokwenza ubufakazi ukuthi ngiyacela nduna ukuthi ngidayise inkomo ngisize iy'ngane zami. Ithi nduna hamba ukudayisa sokufakazela. Akukho bazalwane engake ngakwenza okuphambene. Ngahlala bazalwane, ngahlala uyabona, ngahlala ngimkhuleka uNkulunkulu, ngimkhuleka uNkulunkulu bazalwane, ngizila ukudla ngenza yonke into bazalwane, ngimkhuleka uNkulunkulu. Waze wathi uNkulunkulu kimi, sekuzwakele, wathi umoya ongcwele sekuzwakele, lokho okucelayo kuzokwenzeka, kodwa akuzukuba mnandi uma sekwenzeka bazalwane. Ngahlala ngasaba manje ukuthi akuze kuba mnandi kanjani, uthini manje umoya ongcwele kimi. Ngakhuleka ngathi Nkosi, kungabi ngami, kungabi ngabantwana bami, ngiyakhuleka ngiyakunxusa kuNkulunkulu wami, wenza seklini. Hey bazalwane, uNkulunkulu ukhona, uma uhleli kuye ngeqiniso, uNkulunkulu uyasebenza, uNkulunkulu wenza iqiniso, uNkulunkulu wenza ngaso umuntu ahleli kuye. uNkulunkulu akathandi ukuthi uhleli kuye bazalwane, ade kukhona izinto azithintayo, ade kukhona izinto ayicabangayo, kodwa ufuna uhlale kuye umkhonze ngeqiniso. Kuyihlazo bazalwane ukuthola ukuphela kaNkulunkulu ethi akholo ezoma lapha akhulu, kodwa bazalwane kukhona izinto angayishiyanga. Ushiye izinto maqede bazalwane, ukholo ngeqiniso, uNkulunkulu uzozenza imangaliso. Ungamrobhi uNkulunkulu, umrobha abazali bangayo uNkulunkulu. uNkulunkulu akarojwa, uNkulunkulu wenza iqiniso phambi kwakhe.
ngene ikhona ngathi hawu uyamfonela usayazi la inamba yakho wathi ngiyabula ngicela ufike ngathi mina ubune konjobe ngalo wathi ukhona umfana uzotshela uzokhombisa indlela bazalwane kwakunokukhonza kwakusemeni moto December 14 Sinyaka sengikhosini no-2017 bazalwane ngayizwa umzimba wami usheka ngathi kwenzakalani kulo baba ngathi baba usayibona indlela wathi ngiyakuma bazalwane ngathi ngiyapakisha bazalwane ngenkonzweni ngiyapakisha ngathi ngenkonzweni ngahamba bazalwane ngiyankonzweni uma ngifika enkonzweni bazalwane uyafona nomuntu ngisho taxini uyafona bese uma ngifika lapha bangibona bazalwane ukuthi hayi mani uma ngiphumela kayento namhlanje ngoba njengoba ngisho ukuthi angiyena umzalwane ovela kuqhubana nje ungazi ukuthi ubonakele akayedwa nomhluma mkhumana unenkinga angibize umthimkhulu yini momkhumana asikwazi ukutshela kwenzakalani ngimkhathela indaba yonke bazalwane ukuthi salokusuka izolo uyafona ubamkhumana uthi uyagula ngifike kuye anginayo athuba umthimkhulu hamba phela ngithi anginayo imali yokufika eGoli ngizokhonza mina Jesus ahamba tshela ubaba ekhaya baba bathi no phela kade sikhuleka mase kuvela indaba enje akahambe umzala Jesus akahambe lo mzala haleluya akahlala ngithola imali yokukhokha itax payment mode bayihlanga ngisabazalwane imali ngihamba ngogibela itaxi payment uma ugibela itaxi bazalwane ngiyakhathazela ngisemkhulekweni ngiyakhathazela angikwazi ukuphutha ijuice ngiyakhathazela ngize ngiyofika eGoli bazalwane udriver wacishe phose itekisi egedeni uthi kulumani osemva kwami ngabe sesifile uyakhuleka sisuka eMelmoti uyakhuleka kulumani osemva kwami kwenzakaleni ngabe sesifile bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu namandla uNkulunkulu uthembekile bazalwane haleluya ngize ngiyofika enkathi kwethu ngithathe nomfana wakhe naye wena yazi indlela lahlala khona nalesinanakazana ngihambe naye sifika egethini kukhiwe ngifika ngifone ngithi sengisesangweni athi sinanakazana ngiyovulisa alivulisana sinanakazana kahle ngizovulela mina mayivula lapho ubona mina ayiqala isilo akhala ngithi ukhalelani yini ukhalelani ukhalelani uma ubona mina uyakhala ngibatha bazalwane uma ufika nje usifonele ukuthi ufikile usikhuleke na ukhuleke ngafika bazalwane akasakwazi ukusukuma kusonto akasakwazi ukuphuza amanzi Jesus sinanakaza kusebenza sijombe siye kwabantu simshiye lapha kusonto uyaqinisa noba kuhambe bebaba ngiyabaqinisa baba ukuthi baba hlalani nemndeni yenu hlalani nemndeni yenu kuyintokozo uNkulunkulu uhlala nomndeni wakho ngifika bazalwane ngimele ikhona ngivele ngihlabelele ngikhuleke bazalwane ngikhuleke ngathi bengizathi ukhuleka wathi sengizosinda
njalo ngiyabethembisa kwaze kufika isikhathi la engibona ukuthi uyaphela uyafa manje Jesus uyafa manje wafika la ngithi khona nesi umyeni wami ngicela ukumthatha athi umyeni wakho ngithi lo senandaba athi hawu umyeni wakho ngithi athi yini emphethe ngathakazi nami ngibize lento simphethe ngifike nje enjobini enje wathi ufuna ukwenze njani athi ufuna umthatha ngiyele naye wenza ngokusebenza hayi athi ufika seni ngofana kwamkhulu dokotela ngifika bazalwane ngimthola udokotela ekhona ephethise ngicela udokotela ngathi udokotela umyeni wami ngicela uhamba naye athi udokotela yokuphumela itheatre futhi uzofendela ngithi dokotela yabona kuleza nsuku bazalwane wangathi khona remote esengikhuluma nayo noNkulunkulu ngoba ngithi ngizokwenza njani manje ngisho udokotela ngithathe uyibhathi ngithi ngibuza uNkulunkulu ukuthi ngenze njani manje ngibuye angitshela uNkulunkulu ukuthi ngibuye bazalwane ngithi dokotela umyeni wami lo uma efa uzothwela sona kuye emndenini wakho mina kumele ngithwale kuyena naye nadala uzongithwalela yena wathi udokotela uthatha wasayina ukuthi bezoyitheatre uthatha hamba naye ngamthatha bazalwane ngahamba naye akasahambi lo muntu sehamba bazalwane ngifaka blanket kakhulu ngapha nangapha eshutha kwemotweni ngoba akasakwazi ukuhamba bazalwane kodwa uNkulunkulu emuhle efuna ukuthi abuyele ekhaya waphinda sathi masisesicala khona wathi ngilaphile kade angasathi bazalwane ngathenga amabheka awu-2 ngathenga amajusi awu-2 wakushaba ukuvala Jesus wabuza wathi usaphi manje ngathi useboleka ngathi hawu angiyisiyamuntu ngathi ngazi umuntu ngazi umuntu wakusindisile njengokula haleluya bazalwane unamandla uNkulunkulu Jesus haleluya Jesus, unezinto zakho ayifihlile noma usubuyele ekhaya ufike uyithinte uthiweni la engakusiza ngalelo nto ekukhulume ngayo la kodwa wena uthinte izinto zakho bazalwane ngahamba naye kwathi sesingalaphana yafa imoto ngayibuza ukuthi ngizomenza njani ngafonela ekhaya kude ekhaya kusakude kakhulu abazi nokuba kofika nendani khona ngafonela emuva entaneni ngathi imoto sifile bazama baqasha imoto ngokushesha yafika imoto lesesikhona sebeza ne-private-ke manje sefanele kuyisa isitulo ashuthekwe esitulo lapha esithina ashuthekwe ngalokho blanketa omnye abantu ngapha uyabona nje ngaphathi intaba othi uyibheka uthi kodwa lo muntu yini esisibinda naso ngathi mina lokho uzophinda lo kwathi noma sekufika naye emndenini wathi uhlangene nalo muntu ungahambisi kwani ngathi ngibaza abantu mina ngazi uNkulunkulu ngazi abantu mina ngazi uNkulunkulu ningamthatha-ke mina makukhona abantu engibaziyo
nami. Kodwa ngiyacela ukuthi mama abanobaba bangapheli inhliziyo. Yebo sisi. Bangapheli inhliziyo. Nokuba basenza phela inhliziyo. Bekezelele. Babekezelele. Kahle kahle. Yuma bombekezelele. Baba abancane. Bekezelana balempela. Umphathi sengathi angazi uphethe. Ngoba zafika insuku. Bazalwane zafika insuku la. Bazalwane okudinga khona ukuthi ngempela uthola kathi wena awukazi ukuthanda. Awukazi ukubekezelela. Uyokuyeka abhadle lapha. Kuze kufika abantu bokuhamba bathi wazenzani wenzani. Ngiyabonga bazalwane. Ngiyabonga ngenza ukuthi egameni lokuthi Jesu sizofunda bazalwane. UHebrew 12. uNkulunkulu wethu uthembekile. Uma umkhonza kahle. Uma umkhonza ushiyile. Uyishiyile izinto. Ngoba ziningi izinto zidekiwe emhlabeni. Ziningi izinto zidekiwe bafowethu emehlweni. Kodwa zishiyile. Namathela kuJesu. Ngisho ngoba kunzima kangakanani. Lobo kunzima ukalile yena. Uthi lobo kunzima obhekene nakho. Ukale wena. Ngalabo kunzima obhekene nakho. Hayi ngoba uthakathiwe. Hayi ngoba kunjani. Kodwa ukale wena. Ukuthi lobo kunzima uzokwazi ukubekezelela. Lokho kukhona. Uzokwazi ukubekezelela. Ngabe ungakwazi ukubekezelela ubunzima, nangeke ukubekezelela. Jesus. Socela bazalwane. Umfundela Hebrew 12. Ngena amagama amnyama. Haleluya. Uma Hebrew 12 ukubekezela isiphekweli. Hebrew 12 verse 1. Hebrew 12 verse 1. Ngakho-ke nathi lokhu sinefu elingaka lofakazi Ufundela amagama amnyama sisi. ukubekezele ezinhluphekweni. Ziningi ke bazalwane inhlupheko. Ziningi inhlupheko ekhona emhlabeni. Esibekele zona. Akusho ukuthi ngoba sesisindisiwe inhlupheko asisekho. Zikhona ingane zakwethu. Uyazi indlela engafika ngayo. Zingafika usindisiwe. Ushiya usindiswa. Uthi no ngeke. Ngiyahamba mina ngiyanyangela. Ngiyokuthi kwenzakalani. Jesus. Inhlupheko zasemhlabeni
inhlupheko. Jesus. Zikayifika kushisa njalo. Ubona ukuthi lokuza kusewona. Sayifikelela inhlupheko. Sayifuna wena. Sayifuna wena. uNkulunkulu ayakubona. Uyayibona. Ayikho uNkulunkulu akayibona bafowethu. Sonile ukuthi ayikho uNkulunkulu intanga yazi. Ayikho into ephuma emlonyeni wakho angayazi. Bafowethu. Hallelujah. Mahebheru 12 verse 1. Isihloko ubhezele esiphekwini. Ngakho-ke nathi lokhu sinefu elingaka lawufakazi esihaqile. Masilahle konke okusisindayo. Sinofakazi. Basaqile. Sinofakazi ngathi abasihaqilele. Futhi wena usindisiwe. Bakubhekile Jabez. Jesus. Ukuthi uhamba kanjani? Hallelujah. Yini okwenzayo? Basho bazosindiswa kakwenzi lokhu. Ngoba bakubhekile. Ngisho endaweni engakini. Bakubhekile. Ngisho kuphela bakhona. Bakubhekile. Ungathi ungekho lenkonzweni. Ngihlangane nawe. Fika kaphela ebhulukwe. Elikhalayo nje. Bazalwane. Uzukabe. Suphethe ngishinzipho. Suwenze konke. Bazalwane. Kodwa usindisiwe. Tona uNkulunkulu osindisiwe. Akayenzi leyo. Akayenzi leyo. Jesus. Ngoba kwakhe kuhlukile. Jesus. Hallelujah. Asenzi konke. Jesus. Siyakubuka kodwa sikwenzi konke. Lofakazi. Lisihaqile. Hallelujah. Lisibhekile. Jesus. Sinefu. Jesu. Sinefu bazalwane. Lisibhekile. Ngisho ngathi uyantshontsha uyantshontsha. Liyabuka. Othi suka sithi sebethi wo uyakhona lo yana. Nami ngiyakholwa. Jesus. Hallelujah. Nami ngiyakholwa. Jesus. Ngakholwa yami ngoba bayazi izinto zenzayo bayibuka. Uhlazisa igama likaNkulunkulu. Masihlale uNkulunkulu sethembekile. Sishiyile bazalwane. Khona bazalwane. Masilahle konke okusisindayo nesona esithandela ngane yethu. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintiswano esikumiseleyo. Masilahleni konke okusindayo. Silahle bazalwane. Sigijime ngokubekezela. Uyazi umuntu magijima ngokubekezela ukuthi wenze njani bazalwane. Ngisho ukudla kudala akakhi lokho. Akakhi uyayibhocabhoca. Jesus. Ngoba ulindele indlela. Uyagijima. Usemncintiswaneni. Akakhi nje lokho. Nathi asidi noma yini. Hallelujah. Bazalwane siyithathe izinto esiyidala. Angithanda umzalwane ohahayo. Uma ufika emzini womuntu kuyadliwa. Nawe la. Hallelujah. Ufika awazi kahle ukuthi ikhalele. Jesus. Ikhalele Hallelujah. ukuthi ikhululeke. Ushithe impela ngana makhokoleni. Ikhalele. Wena uyadla. Jesus. Umntwana kaNkulunkulu. Ubulala lento engaphakathi. Ubulala lento noma ingcwele engaphakathi. Uyadla wena. Siyagijima bazalwane. Uma uzogijima emfocafo. Siyababona abagijima ngokwenyama. Bazalwane. Uma begijima abadli noma yini. Ngoba bafuna ukubalula. Bafuna ukugijima kahle. Belula. Bazalwane. Bagijima siyafuna isiqulu emgwaqweni uma begijima. Bazalwane kunalabo bantu
siyobaphazamisa naleso sifungo. Yingakho bangasinaki kakhulu uma uqinisa isandla emanzini yakho bayakushiya babaleke bagijime bazalwane ngoba mangabe edonsasana nelamanzi angahlewe bazalwane esadonsa lamanzi nawuzowa ulalele isifungo bazalwane uma ngabe bazalwane ulalela abantu bezwe ukuthi ngisindisiwe uphela Jesu wena endlela ngithukuya kuya yiso lesasikhumbe okumele ukuthi bazalwane sisibaleke uphela Jesu wena nani uJesu yakuya kuze kube manje uphela uJesu enithi yakuya bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngathi wethu ilokhu kusenhlizweni yami bazalwane akuyini ukuthi bazalwane angiyena umuntu ovamuma kule ndawo bazalwane ukuthi bazalwane namhlanje angiyena umuntu ovamuma angangithathisi nokuma kule ndawo bazalwane bangifanele ngibona ingafanele ingane wethu ngibona ingafanele ingakho ngithi bazalwane ngiyabonga ingane wethu esikhulumile kungangamandlana inkosi ingusisi.